Hi there, Sanibonani, Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Finally, ngiyitholile inkinga kaMayeni ngoMacele. Ngenzela laba abathanda Uthando Nes'thembu. Mhlawumbe abanye ishow vele bayibuka iqala baze bafika ku-season 5. So lento engizoyisho kubona indala bayayazi. But mina nabanye abangayiqalanga ishow abangabukanga mhlawumbe season 1 no season 2 no 3 no 4 kahle le engiyishoyo yintsha kithi siyayazi le ukuthi uMayeni waba first girlfriend yasho bani yasho baba uMseleku kunezizathu futhi ubaba uMseleku engababalanga laba abanye bebekhona before angithi siyakwazi nalokho kuyabonakala ikhona evidence futhi ukuthi bakhona bebe before ayike mawungayazi ukuthi evidence yini ke hayi asishiyi kanjalo so la kuvela ukuthi uMayeni ke maye be first girlfriend kwaba khona ukuphambuka nendaba yesithembu niyayazi leyo yilena ke ukuthi uMayeni wa found out njengoba behleze besho ku TikTok nenye into mhlambe esingathi nje noma ingajulileke uMayeni wasaba ukugowa leyo nto engiyibukayo ukuthi ayibo isimo esingaka nesigaxo esingaka wahamba wa found out wathi eyithengela la ngosuku lakhe lokuthenga nayi ifone ibhizi nama message abantu bamtshela ukuthi uyashada bayamhalisela nalo owambona azi umngani wakhe yini yile nto ke entsha kimi because angiyazi leyo ngithole nje ngoba ngibuyela emuva Uthando Nes'thembu ngenzela laba abathanda ishow bathi uMayeni ngosuku baba uMsele kwayishada ngalo noMacele ubesithenga esemall mangaphosisi kwaba khona umtshelayo ukuthi hayibo ulana ngosuku lakho lomshado okusho ukuthi lowo nabanye bebazi ukuthi uMayeni nobaba uMseleku bayathandana ngaleyo ndlela ukuthi bazoshada kanti nobaba uMseleku khona into ayisho yile iqhatha abantu abathanda ishow nabantu mhlambe ababuka ishow ngeinhliziyo yabo lento yokuthi ubaba uMseleku athi uMayeni akayithathanga iposition yakhe yokuba umamkhulu mina bengithi kongafanele ayisho leyo ngoba phela manje abantu balokho bebelesele bethi kwakufanele uyabo kwakumele nje vele ukuthi wayi girlfriend kwasho ukuthi ke sahlukana kanti masibuye sihlangana uthanda liphelile manje mayiveza ukuthi indaba ka position 1 oku first wife wayibeka kwasho ukuthi hayi akayizwe manje abantu sebelokho benamathele ukuthi akayithathanga kwakufanele ayithathe sidluleke lapho so uMayeni masetholile ungayithathi ke futhi serious le video ungisize lapho ke uMayeni uyathola uyafind out uyathenga usuku lakhe limoshakele kodwa bayamtshela ukuthi njengamanje umshado uyaqhubeka wena uyathenga la thina sithu lapha emshadweni ugqoka ingubo zomshado kumnandi wayenayo phela ioption emall kune taxi rank kunemvubu aniyazi imvubu angiyazi nami imvubu ngeEnglish oyipipe yabo ipipe ayingahamba nje ishiya phansi kwaleyo grocer leyo ongaba yithenga igrocer ehamba itaxi rank ethenga imvubu ngespeed esikhulu angene lapha kaMseleku thatha imvubu yakhe dwebula layini laphansi ebuze ukuthi kwenzakalani la niyashada noma nithini kubonakala ukuthi umshado uyama noma wumi ngiyadlala ke kodwa ngicela ukubuza mangicabanga ngempela umshado uyama yini mina ngizophela kodwa akusabuzwa ngibone kodwa la kuma TV shows la esivezelwa khona umshado bekubuza lokho ukuthi maye khona ongamisa umshado ukuthi angazi ngize ngikubona kodwa kuma TV shows olaba our perfect wedding ngengizwe bebuza ukuthi maye khona ongamisa lo mshado angaze bayibuza kanjani lento ibuza ukuthi kasi ngenzeka yini kube khona umuntu omisayo umshado wangempela Mayeni kwaqhubeka wayithengela wahamba waye ekhaya waphatheka kabi
Manje uyacabanga nje ukuthi uphatheke kabi usutholile indaba, uyafika futhi uthi ifoni yakho gcwele ama-message awu-50. Bonke labantu bathi uyashada, bathi halala, lapha awazi lutho ngalowo mshado lowo. Ungadlula kanjani-ke kuleyo nto kalula? Cha. Nokuthi futhi-ke beyisho ukuthi bathandana besayiy'ngane, ungadlula kanjani kuleyo nto lula? Cha. Uphinde futhi wazi ukuthi ngalo lolu suku lo sisi lo omunye osanda kuthola ngayo ukuthi ukhona kule triangle yenu useyashada. Ha? Kwasho ukuthi ubaba uMsele kwayi-soulmate kaMayeni. Yingakho-ke wabuya ngoba phela yabona nje leyo nto leyo inkulu kabi. Inkulu yokuthi nje kwakhona uqhuba iminyaka usemncane la ko-17, 18, 19 unalowo muntu. Niyafika la ko-20 something. Athi mina ngicabanga ukuba Nes'thembu. Uthi hawu. Usathe hawu. Uhambe uye ekhaya uthi hayi ake ngimnike nje ispace ekebona ukuthi hayibo siyadingana lento lakhe leSithembu ngeke ize isebenze. Avele yena namathele kulo okhona omunye amthatheke lo munye amshadeke. Mase mshadile lo munye useyokukhumbuza yonke iminyaka ukuthi ngi-first wife. Wazi kahle wena ukuthi ufike before yena. Mawucabanga ukuthi ukuthula kuzokwenzeka lapha akwenzeki. Kodwa-ke asisho ukuthi sibayaxabana. Nje siyabona ukuthi basuke besikhandela idrama yeshow. Lena-ke sibuye si-enjoy sibuye singayi-enjoy ngoba phela sibuye sibone ukuthi hawu. Ngeke phela ukuthi nje a minute ago bese ngingasakhulumisani manje futhi seniyakhulumisana. Hayi ukuthi sinomoya omubi sisuke sibuka nje ukuthi yenzeka kanjani lento fast nje sekuthiwa lona uyoblock i-unit. Ngeminute elilandelayo sebeyadansa manje sekuyadliwa sokumnandi. Yibo asenza amaxoki kwathini. Angikho-ke lapho bengizomtshela nje umgosi ongekho serious ukuthi hawu Mayeni shame wasaba ukugowa ngoba phela umuntu mawuhlukana naye hamba ukhale ukhalisise ukhale wangempela ukhale ubuze lobo buhlungu uze ungabuyeli. Kodwa mawungakafuni-ke ukuhlukana nomuntu ulobo nje uqhathanisa izinto uqhathanisa ubuyele-ke uphinde leyo pain ibuye nixoleke nibe mnandi-ke kube right uphinde futhi ukhumbule ukuthi lo wangigila lo uphinde futhi uqale phansi ucasuke. Uyabona nje uphinde futhi ube right izidlu ngoba siyambona lo bebuyele emuva esho ukuthi umuntu phela vele ngeke uze umthembe umuntu unjani mase sisho ukuthi leya process yokugowa wayijaha akahambanga nje wayogowa kahle hle. Niyakwazi ukugowa mangasithi asixoxe ngemijolo nje sixoxe ngemijolo yeni sesiyaphuma koSondo Nes'thembu ngelinye ilanga. Khona omunye umuntu nje mina engimazi wahamba wayohlala eBhishi. Wahlala eBhishi ama-hour abantu bembingelela ehlenyuka. Wahlala-ke lo sisi eBhishi ngoba wayegowa phela. Yabo nje uthi mawugowa ufuna ukuba phakathi kwabantu uvele uthi hey angihambe ngeBhishi mhlawumbe nje uzofika umoya wasolwandle kube mnandi. Uhlala lapha olwandle uthenge lo ice cream ungawuzi ukuthi ice cream unjani. Bedlula abantu bekubingelele. Hayi sister beshayelele bebe u3 kubuye omunye u3 uhamba abanye isikhathi eside ubone ukuthi laba yibo basuke la bayosithela mhlawumbe nje yabo futhi bazalwane hayi asivale le ndaba. Bengifuna ukuzongixoxa ukuthi-ke uMayeni wayazi ngosuku baba uMsele ashada ngalo. Uyakucabanga lokho ukuthi wayazi watshelwa abantu baphinde futhi bamkhumbuza ngama-message. Manje wayezokhohlwa kanjani? Sekwenzekile lokho manje mayesebuya sekuwuye ofake ukuthi azohlonipha uMacele ngoba uMacele usewu-first wife. Kanti uMacele lo huyo ke wazama ukuthi kube khona umsindo okhona. So ngeke vele uMayeni ezwe ngoMacele nobaba uMsele kodwa uyabahlonipha. Uyabatolerate nje sisebenzisa igama elingcono. Uyabatolerate kodwa ikhona lento ukuthi laba bangibangela ukushisa empilweni yami.
kodwa ayikho-ke serious ngaleyo ndlela. Ukuthi ngiyibonile-ke kuleyo episode le endala esho uMayeni ukuthi khona isithembu ukuthi kufanele ujwayele ukuthi kunabanye abantu, ugcine usujwayela-ke. Ngaphinde ngambona futhi ethi-ke bafana nosisi kodwa abasibona abangani. Ngambona kaningi futhi ethi kufanele uzenzele into yakho emshadweni. Ngase ngiba nento-ke ekhanda lami ethi shuthi yena uphila leli phupho lakhe ayelifuna lo mshado. Yingakho nje uma i-group ithi iya e-south yena akhetha ukuya e-north, mayithi ye-east yena akhetha ukuya e-west, ngoba kahle kahle ukwisithembu kodwa ukumshado wakhe. Kodwa futhi-ke singalikhulumi iphutha bonke bakanjalo, ngoba noMacele uyasho ukuthi mayingena kwami angingeni isithembu, ungena umyeni wami. Abanye babecula nje amaculo abo ngomshado bayobe becula into engekho, ngoba mina ngashada kuqala. So nje mina ngafica vele angishadanga nendoda eshadile, akunandaba nokuthi-ke bayobe becula ukuthini, bayobe becula into engenaminingi. Uyayibona nje leyo nto le isuke isishiya nemibuzo. Kodwa phela sibe sithi hawu isho Nkosi yami ilethela ukuthi izosi-entertainer, asiphumeni kule mibuzo ukuthi kanti ngempela uma ngathiwa akuhlalwe phansi kwenziwe inhlambuluko ukuthi kahle kahle le setup i-right kuwe Macele, uzothi no, ngoba washo uMacele la kwi-interview ayenze ne-News 24 or Drum Magazine ukuthi aka-regreti ukuba nobaba umseleko, kodwa isithembu hhayi leyo nto angayishintsha. Mayeni already siyazi ukuthi isithembu kahle kahle akaze azosithande. Ubaba umseleko washo ne-family yayivele ingavumelani naso, even ekhuluma nge-setup uhlezi esho ukuthi mina ngithanda ukuthi ngizenzele into yami. Mangwabe siyambona nje ukuthi hhayi usisi usehlalile wabona ukuthi khona bandla lokhu kuhamba nge-group kunokushisa phakathi, kumnandi kubuye ngabe mnandi. Kanti ngapha uMakhumalo uthi ngibhizi kabi for i-stress, akwenzeke lokho okwenzakalayo, mina nje ngi-right. As long efikile wahamba, yiyo vele impilo esiyiphilayo leyo. Ayivaleke le video lana, ni-subscribe manizosubscribe. Ngizoqedela u-season 5 hayi guys, u-Eskom osibambezelayo. Ngizoqedela u-season 5 ngingene kuBheki Sodumo, ngingene kwisithandwa sami uVovo. Uyajola 99 uyangihlula. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.